Sanibonani, sanibonani bangani bami emakhaya. Ngiyanibingelela nonke bangani, ngethemba nisaphila, nisaphila emakhaya bashana ke, nisaphila ke ey'nkulisa nasey'koleni nisaphila bashana ke. Lona onibingelelayo ke bashana ke umalume, umalume ke uMntungwa uzonethela futhi enye ke inganekwane ke yanamhlanje ke bakwethu eyesibili. Nizokhumbula phela ukuthi ngokwedlule ke umalume wanixoxela ke enye futhi inganekwane ke, wanethela ke enye inganekwane, uzonethela futhi enye ke namhlanje yesibili ke emayelana ke nomjaho ke wofudu ke nonogwaja. Phela abangani ke kudala ke iy'lwane zayikhuluma, zazikwazi ukukhipha amazwi yikhulume njengoba ke nathi sikhuluma ke namhlanje. Bangani, kwesukasukela, kwesuka zithaneni inkosi phela abangani, kwesukasukela. Ngelinye ilanga abangani unogwaja ke ihambela ke wahlangana nofudu ke endleleni. Babingelelana ke unogwaja ke nofudu, kwaqala yona ke unogwaja ke ngendelelo ke bingelela ke ufudu. Hawu, sawubona mfowami, sawubona mfowami. Lwaphendula ufudu lwathi yebo. Kunjani mfowami, njengoba uhamba kancane kanjena uyihudula kanjena uyofika nini lapho uyakhona? Lwaphendula ufudu lwathi ke nakuba ke ungibona ke ngihamba kancane kanjena ke ngingakushiya mina nogwaja uma ke sigijima. Ayi, waphela insini ke unogwaja. Ah, kwa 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 kwa, wa kwa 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 kwa, ah, ungashiya mina wona fudu, angeke mfana wami ungishiye mina, angeke mfana wami ungishiye. Wasethi ke ufudu ke ufudu ke lwaseluthi ke masiqoke usuku ke sojaha ngalo. Awu, nembala ke lwagcina ke luqokiwe ke usuku ke, kwaboniswana ke nendawo ke nebanga ke lobude ke bendawo lapho babezogijima khona ke ofudu ke nonogwaja, nalapho ke babeyohlangana khona, kwaboniswana ke ngayo yonke ke into. Kodwa ke ewu, ufudu lwacabanga mani, lwabona ukuthi ah, lapha ekusubatheni alukho luhle kangako, alunalo ijubane. Lwase ke luqhamuka nesu ke ufudu neqhinga, lwathatha ke abantu abalo, thatha abantu abalo ababelingana ke ncamashi nalo, befana futhi belingana ncamashi ngeziqu ke zemzimba. Lwase ke lubabeka ke ngokwehlukahlukana ngamabanga kalinganayo. Lwabayala ke uba ke yilo nalo ke umntwana kaqaphe ke kuthi lapho ke uma ebona ke unogwaja ke eza ke aphume lapho ke ayobe ke ecashe khona ke, agijime ke phambi kukanogwaja. Kuthi ke ma ke unogwaja ke emdlula ke lowo mntwana ke, bese ke lowo mntwana ke abeke seke eyihambela ke eyiphindelela ke ekhaya ke. Lwafika usuku lomqhudelwano ke, ufudu ke lwathumela ke umntwana walo ke uqala kube ayoqala ke umjaho ke, asuke kanye ke nonogwaja ke. Lona ke ufudu lwaluzoba ke sekugcineni ke eduze nalapho kwakuyophelela khona ke umjaho. Bangani bami, lwamnyala ke umntanalo ke ufudu ke ukuthi ke uma ke segijime ke ibangana ke ngemva ke kukanogwaja ke aboma bese ke eyihambela ke eyibuyelela ekhaya ke. Lokhu kwakulindeleke ukuba ke kwenziwe yibo bonke abantwana ke bofudu. Ufudu ke lona lwahamba ke lwacasha ke eduze ke nalapho ke kwakuyophelela khona ke umjaho, lwacasha ke lapho kufudu ke. Ayi, waqala ke umjaho. Awu, wasala ibekwa nje umntwana kafudu ke, wasala ibekwa nje ke esegijime nje ibangana ke, wasala umntwana kafudu. Wasala ke kuthe ke lo omunye ke wesibili uma ebona ke unogwaja ke eqhamuka, wasuka ke waxhathazela, waxhathazela phambi kukanogwaja, wasuka lapha ecashe khona waxhathazela phambi kwakhe unogwaja. Wamangala unogwaja ke ukuthi hawu, manje ufudu ke manje selibuyaphi ngoba ngilushiyile ngilidlulile, selibuyaphi? Kodwa ke waphinde wayitshela ke ukuthi cha, mhlawumbe ke lungidlulile ngenkathi ke ngisathathe ke isithongwana, mhlawumbe ke lungidlulile. Waqhubeka ke unogwaja walidlula ufudu. Awu, uma selidlulile futhi waqhamuka olunye futhi ufudu. Awu, wamangala unogwaja, awu mhlawumbe ke lungidlulile ngisathatha isithongwana ke. Awu, waze kwaba ke wafika ke ofudwini ke oludala ke lapho ke lolucashe khona ke, lwaphuma lwaxhathazela ke ufudu ke lwayoyishaya ke intambo ke yokunqoba ke, intambo ke yokudla ke umhlanganiso ke walokho ke kusubatha ke waloko ke umqhudelwano. Awu, waqhamuka ke unogwaja ke seshiyiwe ke, awu waluxhawula ke ufudu ke, waluxhawula ke ufudu wathi, hawu mfowami, hawu ngiyakuvuma mfowami, hawu wethu ungishiyile, cha ungishiye ngempela ke. Lwaphendula ke ufudu ke, lwathi ke mngani wami ke, lokho ke kuyisifundo ke kuwe ke sokuthi ke ungamdeleli ke umuntu ke ngoba ubona ke izinga ke lezenzo zakhe liphansi, lingekho eqophelweni lezinga ke lezenzo zakho. Ungamdeleli, ayihlabi ngakumisa, cosi cosi iyaphela bangani.